sibingelela abafundisi, ubingelele bawumpostoli, abafundisikazi nabavangeli, umshayoku kwelihle abalihle kwethu Jesu, ethu Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngosuku namhlanje lenzile ukuba siphinde sihlangane bamphephisa abazalwane, igama lami ngumthuli wakanzibande, ngizophatha uhlelo namhlanje igama likaJesu. Ngizocela sivule nje emacilongweni mawuthi sinawo 110. Webathandwa
uyasiza udumo kuNkulunkulu wephezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuba sihlanganise kulezi insuku ezintathu kusukela namhlanje. Ngithobeke kakhulu ukunibona nikhona abefundisi bangabantu ababhizi kakhulu, kodwa ke ithuba esilitholayo ukuba size ekhoneni lukaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nokuthi unigcinile endleleni yonke kuze kube la. Angithobeke ngibingelele obaba befundisi bonke abakhona ngokwey'khundla zabo, omama befundisi ngey'khundla zabo, bese-ke nabanye abakhona uma bekhona basijoyinile, ngoba inkonzo ivuleleke ukuthi noma ubani oma phambi kwabantu kwangathi ngingafika naye asondele. So ngiyaqonda ukuthi kungenzeka ukuthi kukhona-ke abengibona abefundisi phakathi kwethu, kodwa uma uma nje phambi kwabantu nokuthi-ke njengoba ngithi abefundisi ngokwey'khundla zabo, sibala yonke i-fivefold, sibala ababhishobhu, archbishop, sibala amadikoni, lonke uhlobo uNkulunkulu asinikeze lona emabandleni esiqhamuka kuwona ukuba simkhonze uNkulunkulu kube inkonzo. Ngibingelela wonke umuntu okhona, siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu. Ngiyanamukela-ke ngenza izinto ey'ningi ngesikhathi esisodwa. Njengithi ngicela umama anamukele kwanqaba ukuthi ufuna ngidlule enkonzweni yokunamukela-ke. Sikholelwa ukuthi khona abasazofika kusasa. I-program siye sikhipheke kusukela ngoMgqibelo ngoba kuyenzeka abanye bayikhohle ezindlini. Okwamanje imina engine-program mhlawumbe no-MC kuphela, kodwa ama-programs akhona ready asizowathola kusasa ngidinga inkosi. Ngiyanamukela-ke nonke. Lapha ngasekuqaleni mhlawumbe senibonile kunezindlu zangasese zabesilisa, umunye wakancane unyangweni olandelayo ezabesifazane, bese ngemuva la mawuqhamuka ngapha umnyango oqhamukayo izindlu zabesifazane,
zinanamashawa. Ngapha uma uphume ngalo mnyango ngale izindlu zangasese lapha esilisa zobaba. So-ke uma uqonda la phakathi kwalezi zindlu khona amashawa omama, bese ngapha amanye amashawa abo ababesilisa mancane kakhulu la, ngoba iplane ayikho ukuthi balale la. Bangaba khona abambalwa akhona ababonawo la amashawa angaphezu kwamitha u-10 kuphela. Amanye akhona ithawu 52 subtracted 10 then to 42. Ngicabanga ukuthi amashawa esinawo la. Ngakho-ke mangibheka abantu abala endlini, ishawini ngageza abantu ababili bese kuphelile. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngicabanga ukuthi lokho kusemqoka mhlawumbe uma umukela abantu. Ake ngigijimeke kancane le program. Ucingo-ke liyasikhumbuza sonke sivaleni bazalwane. Asivaleni indima luvale nje. Ungalifaki naku-silent, ulifake ku-aeroplane mode. Ngoba mhlawumbe sesi-address indaba yocingo. Sesisizile lo uselringile olwakhe. Lento engifuna ukuyisho isayipheka ngoba kufuneka ivuthwe. Manje ukuthi igijima kakhulu ingqondo. Kuyenzeka uNkulunkulu simeme abefundisi ngenxa yokuthi ibandla-ke lasentabeni lifundisekile lokhu sengizokusho. Yibe namahlobo ngalo mfundisi omenyiwe osephume waphendula ucingo. Siyasifundisane-ke kanje la ukuthi uma ukhala ucingo uluphendula uphuma utshela uNkulunkulu ukuthi ake ume kancane ngisawukhuluma nongcono kunawe. Ayiqiniso lelo, singaphika nje kuyele nale. Ngeke ukuthi ngaphandle uma kuwukuthi asiqonde ukuthi umuntu uma enela akumile yena uNkulunkulu. Kodwa uma siqonda lokho khala ucingo bese uyaphuma kusho ukuthi uNkulunkulu akume kancane nokukhuluma nongcono kunawe. Yingakho ngithi asivale thaqa ucingo. You can imagine konke nabefundisi umenyiwe ebandleni elifana naleli. Seliyakhala ucingo lwakho uyaphuma usazoshumayela. Bathina abafundisi abazalwane balelo bandla ngabo. Yabona usuziro wabafundisa ukuthi uma uphuma uthi uNkulunkulu akami usuzobamela. Ayike bengidlule kungibona ngiqale ngihleka ukuthi ngiseyipheka lento uzisho ngiyizwa ukuthi iyasila. Kodwa-ke injalo nje. Bengithi-ke ake si-go through i-program ngiyazithana iphethe, kodwa-ke silale sazi ukuthi kwenzakalani. Ngokwe-program lesikhathi siqale ngo-4, siqale ngo-4, ngiyaxolisa kancane sibe late mhlawumbe siqale ngo-5:30. Bese kuthi-ke ngo-4:30 engikholwa ukuthi angiboni laphaya ziyangiqophela nje phambi kwami. Ngikholwa ukuthi ngime ngayo impela 4:30 kufanele kube ngima ngayo. Inkonzo kufuneka iphele ngo-6. I-theme yalezi nkonzo ithi kwabecebo kuyasebenzelana. Kwabecebo kuyasebenzelana. I-theme yazo zonke inkonzo sizofunda ivesi elilodwa nje elisisekelo salezi nkonzo. Kwabecebo kuyasebenzelana. Sasa-ke kuseni ukugcinwa inkosi ngiyacela siqale ngo-9. Siqale ngo-9 ekuseni kuya ku-9:15 i-praise and worship nomkhuleko konke kuphelela khona la. Ngiyafisa ukuthi isikhathi sidinwe, bayazazi aba-MC sebeceliwe bakhona la phakathi kwethu. Ngithemba ukuthi nonke o-MC kakhulu bazoba ne-program. Nanti iwashi laphaya usigcine isikhathi 15 minutes kuphela wendumiso nomkhuleko, bese kuba isession yokuqala iqala ngo-9:15. Ngo-9:15 unobaba ngizomchaza kahle kusasa, hayi manje.
NekaNkulunkulu babo uBishophi RV Khuzwayo uyena ozosinikeza isession yokuqala neyesibili kusasa ekuseni. Une-college, urector we-college eli-mobile. So kunezinto esithe masixoxa ethinteka inhliziyo yami ukuthi mhlawumbe kufanele sizixoxe njengabefundisi. Kusho ukuthi kuzobe kusakufunda like more than ukuthi kube inkonzo. Sizofunda lokho uNkulunkulu amnikeze khona ukuthi asifundise. Isession yokuqala i-hour no half. Kulapho kunabanemibuzo mayiseqedile uzoveza lelo thuba. Kusho ukuthi siqala ngo-9:15, i-hour liphela ngo-10:15. Ilemibuzo 10:15 to 11. Ingakho kufanele sisidinge isikhathi. Sifunde ekuseni ngoba ingqondo ibambe ekuseni. Kakhulu-ke nakho futhi sesikhulile. Sibe ne-break ka-15 minutes kuphela. Bese siyabuya sibancaneka sizophuwisha lama-toilets. Mangaphazama ama-toilet awu-26. Bese kuthi amashawa awu-50. Njengawu-50 bani, 51 angisazi 50 bani. Kodwa kangaphezulu ka-50 kancane. So-ke ngamagama 15 minutes break, i-break enkulu kabi leyo. Bese siyabuya ngo-11 o'clock kuya ku-11:10. U-MC uno-10 minutes. Bese kuthi from 11:10 to 12:10 i-hour. Bese kuthi 12:40, 1 hour 30 minutes. Uyabuya ubaba uMbishophu RV Khuzwayo nesession yesibili. Ezoba no-30 minutes wemibuzo uma ikhona. Bese ngo-12:40 siya elantshini. Ezo-45 minutes kancane ikho lokuthi sizophakama singasidli. Bese kuthi-ke ngo-13:25 kuya ku-13:35 mangibheka lokhu kuyini 25, 35, yeah, 10 minutes. 10 minutes impela sengase ngididwa yini. Bese-ke ngo-25 to 2, 13:35 kungena-ke i-theme kwabethebo kuyasebenzelana. Bese kuba ngamagama uNkulunkulu inkonzo yesibili ngoba yokuqala yileya namhlanje. Sizokubiza ngey'nkonzo lezi la sizokubiza ngokufunda sibiza ngama-sessions. Bese kuthi-ke sibuyela nje njalo siqede ngo-5 to 3 sibe no-15 minutes break ngoba kukhona lento ukuthi mhlawumbe sisabuye ekudleni. 15:10 kuya ku-15:20 10 minutes u-MC. Bese kuthi 15:20 to 16:35 kwabethebo kuyasebenzelana inkonzo yesithathu engeyesibili yosuku. Ngo-16:35 kuya ku-16:05 30 minutes break nama-refreshments. Bese kuthi-ke ngo-16:05 kuya ku-16:20 15 minutes praise and worship. Bese kuthi ngo-16:20 4 kuya ku-6 inkonzo yokugcina kwabethebo kuyasebenzelana. Sihambe-ke sokuphumula funeka ngo-6 siqede sidina njengoba namhlanje masiqeda sothola ukuya ngasesithunjini bese siyakhululeka. Ngiyacela-ke ukuthi ngosuku lokugcina nangolwesithathu siqale ngo-8:30 ngoba angiqale ngiphinde i-program 8:30 kuya ku-9:45 15 minutes abadumisayo sisibasoshe kakhulu sibanikeze u-15 minutes-ke la. Bese kuthi ngo-9 kuya ku-10 i-hour isihloko sakhona sithi ubuhlathi bomfundisi. Siyafisa ukuthi abefundisi bangabi yihlathi. Ngiyaxolisa ukubeka kuzwakala kabi kodwa uzokuzwa ngaleso sikhathi. I-hour nje lodwa sikhuluma ngobuhlathi bomfundisi. Ngisazochaza ukuthi yini ubuhlathi bomfundisi. Umfundisi kanti usehlathini. Bese kuthi-ke ngo-10 kuya ku-11 inkonzo yokugcina kwabethebo kuyasebenzelana. Ngoba lokho sibe ne-lunch bese-ke kuba siyahlukana.
sizoyithola-ke kodwa i-program bengizama nje ukuthi sibuke ukuthi kwenzakalani. So usuku lakusasa luney'nkonzo, uma ngingabiza ney'nkonzo eziwu-4, hayibo 1, 2, 3, 4, 5 eziwu-5, ziwu-2 ekuseni bese ziba u-3 ntambama. So siyadinga ukugcina isikhathi. Siyafisa ukuthi sisheshe siqede niphumule, yikho nje kufanele emakhanda kahle siqede ngo-6 namhlanje, nakusasa ngo-6 shaye u-7 after 7 sesisey'ndaweni zokulala. Ngingumfundisi ongakuthandi ukwenza ebusuku, mhlawumbe ngasuke ngakwenza ebusuku kakhulu ngisaqala. Ngizisise kwenye indoda engangizisise kuyo, yayingasukumi epulpiti engakashayi 10. Kodwa inkonzo ingene ngo-6 after 6. Ngiyaculwa, ngiyafakaza okwenzeka yonke into. Ufundise kulethi nje manje akakashayi 10, angiyiphambili engakashayi 10. So-ke ngayibuka lento ukuthi ishayaphi kakhulu njengamadoda. Indoda engakholwa, umkayo akekho ekhaya, uyoze abuya after 12. Yabo, ngavele ngadevelopha-ke i-attitude ongakuthandi ukwenza ebusuku. So-ke angazi-ke noma ngirong, kodwa-ke ngifisa ngo-6 siqedile ukukhonza. Masiyilate-ke sengayeka ko-half-past, kodwa kudliwe kuhanjwe kuyo endaweni zokulala. Ashaya u-8, mhlawumbe usuyageza noma ungena embhedeni ngoba usuku lutho kusuke lilandela. Ngaba ne-attitude engeyinhle impela lapho, kodwa-ke uhamba ufunda. Ngangizisisile ngoba uNkulunkulu wafike wangikhipha wathi angishongo ukuthi ngena la ungene khona. Asidluleka ngikho lapho. Ngicela sengidiskasile-ke i-program. Angichaza ubuhlathi bomfundisi. Ubuhlathi bomfundisi. Umfundisi kuthiwe siyacela ubaba uNtsibanda ngisebenzise endlini, ngisisibonga bese tonke ngishwayo, azosibingelela. Into ejwayelekile kuyafika ubaba uNtsibandela, sekufanele ngiqale ngilungisele elinye iphutha. Uma u-MC ubiza umuntu njengomfundisi, awumculeli. Wabefundisi baphampa amaculo uma bezokhuluma. So uma u-MC eqala iphupho, welula uhlelo, uma ifika lo mfundisi ofika imele alivume aqede abese eqalela ukuthi uzowenzani, uzobingelela. Aqede ukuqalela akavula iBhayibheli, ngoba umfundisi angazi ubani wathi ubingelela ngesu. Awuthathe nje 10 to 15 minutes bethuweni akazobingelela, uyeza uzoshumayela. Ubuhlathi-ke lobo bazalwane ukuthi ubizele ukuzokwenza into ufike wenze enye. Lokho esizokhuluma ngakho. Kuthiwe sicela ubaba uNtsibanda azothandaza asibongele inkonzo. Fika ubaba uNtsibande acule, aqeda ukucula comment ayincoma inkonzo abesethi asithandaze. Ubuhlathi lokho. Asifunde ukuzokwenza into okuthiwe siyenze bese sihlala phansi. Senangizwa ngithi manje ubuhlathi bomfundisi. So ngicela-ke sibe nalelo hour sibuke izinto ezingamahlathi, siphume la singewona amahlathi. Ngingasho ukuthi sifike singamahlathi. Kodwa khona mhlawumbe ozokuthola bese uyabona ngibambekile la. Hayi la ngoba kuya ukuthi sikhuliswe ngobani, emabandeni sikhuliswa amakhehla. Amakhehla ayezenzela nje nawo ngokwawo, ayikho inkinga nawo wabona ngathi kulungile. Angikwazi ukungabingeleli ngesu. Usezothini uzoshumayela? Ngoba ushumayelile wena. Angithemba siyibona le. Mhlawumbe uyixoxa enye indaba encane ngomfuna singene kahle. Ngisanda ukuqala ukuba umfundisi. Ngingakhulanga-ke ebandleni, ngangiliphilela nje. Ngimise itendeke ibandla esiqale ngo-2011. Ngimise itende ngo-2012. Umfundisi uzohlaza 12. Kodwa uNkulunkulu ayengisizanga. Mangimise itende bakuthi kakhulu nala kufika umfundisi wendawo engimhloniphayo engezumusho. Mayifika umfundisi bese ngibona ufika umfundisi ubani etendeni lapho nangimnika ithuba bingelele. Hayi-ke bese-ke emva kwalokho uma sengisukuma sekufanele ngishumayele bese nginika yena ithuba asukumele. Ngicela ukusebenzisa la magama wamahle kodwa ngiwasebenzisa.
afika azinwele phambi kwabantu. Hayi mina uNkulunkulu uyangisebenzisa, ngikhulekela abantu abanenzulazi basini, ngikhulekela abantu abane-TB, kwayibala nje izifo zaninganyana, ihlezi lapha phansi, kwasekuthi kimi abazalwane bazothi uNsibanda unomoya, sekufika ongaphezu kwakhe akamnika ithuba lokuthi asikhulekele. Ngithatha isinqumo ukuthi ayisho emva kwenkonzo ngizobakhulekela abantu namhlanje, ngizonika lo mfundisi. Hayi ufike lapho ngimbize-ke ezokhulekela. Mayifika-ke asukume nonkosikazi wakhe, ilolu hlobo njani oluwisanayo, kanti uJesu akaze awuyise emuva. Unkosikazi uhamba ngemuva, umfundisi uhamba ngaphambili. Ngavele ngathandaza ngihlezi phansi, ngathi ngiyacela Nkosi kungawi noyedwa, wangisiza uNkulunkulu akuwanga muntu, uJesu akaze awuyise emuva bafowethu. So-ke sesiyazi-ke asize kuzofunda ukuthi abantu abawisa abantu amandla bawathatha ukuyisa abantu. Ngeke uphephethe umuntu abesewa. Hawu, asidlulela ngikho lapho. Ngakusasa itende liyaqhubeka, asekho umfundisi. Bonke baba u-5 ngenhlanhla ngabakhumbula. Bonke abakhulekelwa ababuyanga. Hayi, ingihluphe lento emva yenkonzo ngibiza abanye abazalwane bendawo. Bapha abazalwane abakhulekelwa izolo. Athi omunye umzalwane ungayithindi lo ndawo mfundisi. Yamkhumbula ubephethe unyawo, ngakhumbula wazi wahlala esihlalweni walibamba unyawo. Ngithi yanyamkhumbula. Bathi luvuvukele lungakwazi ukuhamba. Ngamkhumbula obekuwukuthi egqoka nje bonke baney'nkinga bezile la ngoba kuwesi. Ngase ngithi ngiyacela ningitshelele bona babuye kusasa. Ngiyamthemba uJesu engimthandazayo bazosinda, babuyanga bakhuleleke. Mangifika-ke ekhaya, sathi sengifika nje seyiphelile imvuselelo, wangiyeka nje uNkulunkulu, sasilale ekhaya kude kakhulu. Seyiphelile imvuselelo, ngathi ngiyangena ilanga ekamelweni. Ngathi mangihlala nje wakhuluma izwi elikhulu phezu kwami, ngathi ungaphindi. Sengiyalazi-ke vele ijwayele, ungaphindi. Ngabe ngathi fofobani embhedeni, ngathi yebo Nkosi. Wathi ungaphindi udedele umfundisi ame uma kungena oshumayelayo. Ngikwenze ngamabomu lokhu bengikufundisa. Ziningi izinto angifundise zona abazalwane, ngathi bengikufundisa. Noma bezilwelile wenze nje, phakamisa igama lakhe ethi yena ukhulekela umuntu wenze ukuthi. Kufanele athi ngikhulekela umuntu uJesu amphilise. Ungathi ukhulekela umuntu asinde ngathi usiziso kwenza. Sengiyafundiswa kanjani? Okwesibili ungamdedeli eze phambili ngoba uzokwenza nje obenzile lona. Umfundisi bomrecognize ehlezi phansi. Uthi ngiyamrecognize siyabonga sinosibani bani wathi ungamniki ithuba lokuza la phambili. Bengifuna ukukufundisa ukuthi ukwazi lokho. Wangifundisa-ke nokunye-ke nengikade kuningi wathi mangabe kuthiwa ukhulekelwa abantu lento eniyenza emhlabeni, thokozani mtheko kaNkulunkulu sikhulekela abantu. Bathi ungayi lapho wena ngoba ningikhonzi nonke ngokufana. Omunye alikhipha idimoni, omunye alifaka, omunye alikhipha, omunye alifaka. Uzofika ulandela obelifaka liphume ngawo, uhambe la usuwest kunento kuyo. Ungakuthandazeli umuntu nabantu. Bese ngikuthi bangako Jesu ngathi wedwa Nkosi. Wathi ngisho nabo 100 mangafuni ukuthi asindengela sini. So ukhuleka umuntu oyedwa. Wayesethi angithi niyakwazi ukungena emotweni enu4 ningo-driver noma? Ngathi yebo Nkosi. Kunjalo. Wathi ningena emotweni ngo-driver noma ukuthi udriver uba yedwa. Bonke laba bawu-3 bathobelele udriver. Wathi-ke umeme umuntu eshumayele ebandleni ngisuke ngigcobe yena ayiwena. So naye kufanele angathi mayeseqedile sesicela ubaba abize ukuthi akhona ishiye phakathi sesicela ubaba uNsibanda. Angimgcobanga lo Nsibanda ngigcobela. Akawuqala umsebenzi aze awuqede. Akasumema abantu bezobeka abantu izandla kanye naye. Angishiyeke bafundisi sesicela ukufunda. Kodwa ke ngaqondile. Besichaza izinto ezinjani ezokuhlanga. Ayike senga-understand ukuthi sikhuluma ngani nesonto uNkulunkulu masidinile. Angidluleke lapha sicule bese siya ezweni lenkosi. Awu, lento esengiyikhulumile sithatha 22 minutes. Ngalolona lolu suku bevukile abenkosi
Sovula amabhayibheli ethu obaseRoma chapter 8. ObaseRoma chapter 8. Ngitshela-ke ubaba uSibiya phamisa isandla, akhulekele izwi, ngenze ukuthi bakubone abaphethe amamayiki baba uSibiya. Phamisa isandla bese-ke bayalethela imayiki. Cela sikhuleke izwi. uJesu Kristu uyinkosi. Wena ungongcwele kaIsrayeli, ungongcwele wabantwana bakho. Sibheke ezweni lakho, sibheke ekukhulumeni kwakho manje, uNkulunkulu wethu ongcwele. Siphe inhliziyo, siphe nendlebe yokuzwisisa ukukhuluma kwakho. Khuluma phakathi kwethu, khuluma nathi uNkulunkulu wethu omhle. Inhliziyo yethu ithobile ntambama ukuba izwe ukukhuluma kwakho phakathi kwethu. Yipha uNkulunkulu wethu omhle inhliziyo yethu isineke sokuzwa ukukhuluma kwakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga uNkulunkulu Baba uJM Spear uye asibizeke ngekakaramba lakwazulu-Natal. Siyadlula-ke la ngicela-ke sivule izwi lenkosi. Itheme yethu yenkonzo zonke nezo sizolufunda zonke inkonzo baseRoma 8 verse 28. Itheme ithi kwabecebo konke kusebenzelana kube ngokuhle. Kwabecebo. Sifunda ku verse 28. Fundeka-ke kanje. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Ake ngiphinde. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Siyabonga uNkulunkulu izwi leli. Ngiyakholwa ukuthi sohamba la ngolesithathu selihleze engqondweni zomuntu eselithule ngoba liyisisekelo. Izwi ke mali isisekelo usuke yonke intshumayelo i-based kulona. Ngike ngathi-ke uNkulunkulu manginika leli thuba laleli izwi engivulela lona, ngike ngikuthandeke sengike ngakhuluma kaningi ebandleni ukuthi ngibuka amahumusho amanye esiNgisi ngoba iqiniso limile lithi sahunyushelwa. Umuntu mayehumusha akahumusha into eqondile. So-ke kufanele sibuke kwezinye indawo. Bese ngisho ngithi i-New King James Version abafundileke bathi iBhayibheli elihumushe ngqo kwisiGreki. IsiGreki sasithatha kwisiHebheru esasikhulunywa kwa-Israyeli. So mawufuna into eqondile ethe ngqo ngoba sisazi isiGreki, thatha iBhayibheli esiNgisi i-New King James Version uyothola ungqo okwakhulunywa. Kodwa ngithatha ama-versions ambalwa khona nizobona ukuthi ahlukana kangakanani. Bese ngi-encourage asifani sonke ngiyazi labo uNkulunkulu ababusisile ngokuthi bayesikoleni bayakwazi ukufunda ezinye izilimi lisebenzise lelo thuba ngoba uyothola ukuthi kunentshumayelo oyeqayo mawushumayela ngokungazi ngoba sifunda isizulu esilimited. Ithi i-New King James Version, and we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to his purpose. Umulalelisisa lifananise nesizulu aliphumile. Lesinye i-NIV, i-New International Version ithi, and we know that in all things God works for good of those who love him, who have been called according to his purpose. Umulalela leli selishenyithu lithi uNkulunkulu uyena owenzela
laba kabathandayo nakababizile ngokwentando yakhe. uNkulunkulu wenzela, kanti ngesizulu akushiwo ukuthi ubani, kuthiwa kwabamthandayo uNkulunkulu kuyasebenzelana, kusho ukuthi emfihlakalweni kuyazenzekela kusebenzelana kube ngokwentando kaNkulunkulu. Kodwa leli selithi uNkulunkulu okwenzayo. Lungile, angisho ukuthi balongo right, bese siyayazi iPJ ithi iNLV New Living Translation ithi, and we know that God causes everything to work together for the good of those who love God and are called according to his purpose for them. Leli tithe kufanele siwakulu ukuthi uNkulunkulu owenza zonke izinto zisebenzelane kulaba abamthandayo nababizwe ngokwecebo lakhe. Lezi zinto azifani. Uma ngakunikeza ubufakazi bami, ungabona ukuthi amahumusha u2 arona. Ukuthi uNkulunkulu wenzela laba abamthandayo kuphela. uNkulunkulu wenzela laba abizwe ngecebo lakhe. Akusilona iqiniso lelo. Kodwa uma abantu bemthanda uNkulunkulu, whether uyakholwa noma ukholwa, uma umthanda uNkulunkulu izinto ziyazenzekela zisebenzelane kube ngokuhle. Mhlawumbe kuze sikuzwe futhi ake ngidlule kancane ebufakazini bami. Ngikhule ngizalwa ubaba nomama bengabefundisi. Ngithe mangivula-ke mina yila ko-1819 ngaphuma endleleni ngahamba oyisebenzela kude le eGoli ngaphuma ekholweni. Ngo-2020 ngesikhathi se-COVID, uNkulunkulu ungibize ngo-2010 ngaqala umsebenzi ngo-2011. Ngo-2020 ngibanjwe i-COVID. Ziningi izinto ezikhuluma uNkulunkulu nami. Okunye kwakho ilokhu okudala leli vesi lawa ngithi amahumusha alandelayo avonga. uNkulunkulu ungivezela amabandla u2 engingeziwasho akhona namhlanje. Athi mayiveza leli aveza ibhilidi laseMelika lase-White House kahlala khona uhulumeni, libone limhlophe linendongo ezimhlophe nensika ezinde. Kodwa angalikhohlwa iMelika bese beqhamuka umbuzo embonweni, uyayazi le ndlu? Futhi angazi vele kuzenzekela ngithi inkosi angiyazi. Athi ibandla elithize. Athi bayiqeda ukusho njalo bese kuba nomuntu okhona phezu kwalo oluphethe njengamanje. Abese ezovezela ibhilidi elincane kunaleli, athi leli uyalazi ngithi angilazi Nkosi. Athi leli bandla, abese ethi ibandla lela alisho futhi igama lalo. Abese veza umsunguli walo naye emile lapha. Bayadelelana, umuntu phezulu webhilidi elikhulu omunye kuleli elincane. Bayadelelana. Angifuni ukusho ukubadelelana abathini, ngoba khona bazosheshe bafunde ukuthi imaphi lamabandla. So angifuni ukuya lapho ngoba ngike egxekeni. Emva kwalokho kunendoda insizwe ehlekayo phezulu, ihleka laba bexabana. Abaholi bamabandla njalo. Akekho kwahumusha-ke ngavele ngazi ukuthi uSathane. Uyahleka uyajabula. Bese libuya leli zwi lithi uyafuna ukubona ifoundation yaleli bandla khonje leli elikhulu kuqala. Ngithi yebo Nkosi, kwaqhamuka inkemba ngiyazi yaqhamuka ishaya ifoundation kwavuka ilanga belikhulu lomlilo yacula esihogweni. Bathi afuna ukubona ifoundation yaleli, ngathi yebo Nkosi, kuqhamuka inkemba fika lishaya nalo kwavuka umlilo lashona phansi esihogweni. Kwasekuqhamuka imbokodo encane emnyama. Bathi uyayazi le mbokodo? Ngathi angiyazi Nkosi. Bathi wena ngesikhathi ukuleli abandla ngabona ukuthi namhlanje ngabe sebekubulela usekho, ngakuthatha ngakufihla ezonweni. Wacabanga ukuthi uyawa, wawungawe, ngangikufihla. Wayesethuka epolisha le mbokodo, epolisha yayinhle yayisikhulu. Yakhula labuya lelizwe. Yathi njengamanje isikhathi sakho. Kunabantu bami kuleli abandla abazophuma ngifuna bezela. Nabantu bami ebandleni B bazophuma bezela. Nakwamanye amabandla
njengamanje ngiyasebenza ngawe lakhula lelitshe wasuyaphela umboko uma ngithe inhloso yami abengakuchaza lento ngichaza lamavesi lithi leli vesi amahumusha amabili esilungu okugcina uNkulunkulu owenza izinto zisebenzelane kulabo abamthandayo nalabo ababizile uNkulunkulu wenza izinto zabo zisebenzelane but mina ngase ngwile mina ngazi ukuthi ngwile ngadlizo ngazidla futhi zona ethi ngaziyeke konke nayo ngazidla kanti yena uthi ungifihlele ungigadile kade sikhuluma noNkosazi kulezi insuku ngicabanga ukuthi amahlandla awu3 noma u4 abantu abacishe bangidubula kodwa bangidubulanga there was no reason bangamdubula ngoba kwafanele bangidubule yena kusho ukuthi wayenzile noma ekhipha ingilosi yakhe wathi gada lo muntu ungamiyekisa akwenzayo kodwa mgada ngafi so ke umuzwa la esizulwini engithesamisana New King James lithi siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke hayi ukuthi kwenziwa uyena ukwaphela dala ukuthi konke kusebenzelane kube ngokuhle so ngikholelwa ukuthi ke leli li correct ngoba wayengekho lapho noma wayengibuka wayengangenzela izinto ezinhle ngoba mina ngazi ukuthi ngwile kodwa yena wayenza izinto zasebenzelana namhlanje kukhona leli banga namhlanje khona lo msebenzi omkhulu ngendlela enokusabala akuyona into encane abantu baka WhatsApp u10,300 more than 10,300 ngesikhathi esincane ngoba lo WhatsApp uthiwa uqale ngo2020 ibandla liqale ngo2011 but uqale ngo2020 30 branches akuyona into encane akwenziwa futhi mina kwenziwa uyena so ngamanye amagama okwethu ukuthanda uNkulunkulu konke okunye kuzosebenzelana kuzozenzekela ngoba uyena owadala izinto sizozwa masiqhubeka ngifuna ukuthi licace kahle lelizwi sihambe nalo kusiza lana ke ukubuka amahumusha amaningi from time to time ngizolele ngizoloku ngithi uJesu Kristu inkosi akusona isikhumulo isivumo ufuna ukuchaza ngoba sinabefundisi abangeke endabeni engibizile uNkulunkulu ngo2011 ngazithola ngithi uJesu Kristu inkosi ngingazi ukuthi ngisholayo phendula ucingo ngisho njalo kanti ngizohamba ngihambe ngithola iverse Philip chapter 2 verse 11 hamba likhanyise ukuthi mangikhulekela umuntu namadimoni ngithi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha idimoni alisheshe ukuphuma kodwa manje ngathi uJesu Kristu inkosi phezulu kwalomzimba idimoni alingiphendulile yaphuma ukuthi uJesu Kristu inkosi kokuthathu lo kunje it's more powerful than anything ongaficabanga kuvusa abantu balele befile kuvusa abantu noma kusiphi isifo sithandayo khulekela umuntu wethi uJesu Kristu inkosi phezulu kwalomzimba avela singa umuntu bangathi umlimi kanti abona umlimi ila magama so asisho ukuthi uJesu inkosi asisho ukuthi uKristu inkosi kusho kokuthathu uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi ngifuna ukudlula-ke la ngoba ngifuna ba-understand abefundisi angizeli ukuzolifaka izinto zasentabeni kodwa sibe nenkinga kumaphasika u2 adlulile hayi leli siphuma kulona le minyaka emibili edlulile besihlaselwa usathane kufika idevil worshipper bona abazalwane sebelele igqoke njengathi ayifiki ihlukile kanti ya-operate kwangihlupha ngambuza uNkulunkulu ukuthi uvumelani inkosi kwenzakalani bathi ngana nisebenzise isikhali sami nganifundisa from time to time kufanele ukuthi uJesu Kristu inkosi 3 times abazalwane basho liyasho idimoni idevil worship ekhona phakathi kwethu uzothatha impahla zayihambe noma izosindiswa iphenduke so ipaseni esiphuma kulona-ke sikusebenzisile sibanga nayo inkinga so-ke kusho ukuthi yinto uNkulunkulu afuna ngisebenzise siyazi ukuthi-ke asifani bafowethu sibizwe ngendlela engafani khona uma beshumayela bathi amen haleluya angikwazi-ke mina ukusho njalo
ngithi uJesu Kristu inkosi, kodwa ngisho ukuthi ku-wrong lokho, ningangizwakali. Siyaqhubeka-ke, ngizama ukuthi uma ngilokhu ngisho sikhululeke, ngicela sisho, kodwa uphoqe ukuthi usho uma ungathandi, ngoba iqiniso lithi alibizeki kalula igama elithi uJesu Kristu inkosi. Uma uney'nto zakho-ke zasemsamo, angeke ukubize, ngeke sikhohlisane. Alivumi ukuphuma into zakho ziyanqaba. Asiqhubekeke. Leli vesi-ke likhuluma ngezinto eziwu-2 ezisemqoka engifisa sigijime nazo kule nkonzo, bese siyayibala. Lezi zinto zenza ukuthi izinto zomzalwane zisebenzelane zibe ngezinhle ngenxa lamaphuzu amabili. Uma-ke kwashoda elilodwa uzothi izinto zakho azihlangani, uma-ke kwashoda elilodwa uzothi khona okungenzeki. So lezi zinto eziwu-2 esiyithola la, ngisho uDavid uqobo esengumuntu nje engeyona inkosi, zatholakala lezi mpawu ezimbili kuyena, lezi sizithola kuleli vesi. Uma ufunda izenzo 13 verse 22 beshumayela abapostoli, bathi esemkhiphile uSawuli wabavusela uDavide. uSawuli semkhumbule inkosi. Esemkhiphile uSawuli wabavusela uDavide abe inkosi, afakaza ngaye ukuthi ngimfumene uDavide kaJesayi umuntu ongowenhliziyo yami, oyokwenza konke ngikuthandayo. Ziwu-2 lezi mpawu. Ufumene umuntu wenhliziyo yami ozokwenza konke akuthandayo. But umbuzo ukuthi engani uDavide wona walala nomfazi womuntu. Wangabe uNkulunkulu wayethanda lokho na? Wona uDavide. Kodwa lana before lokho uNkulunkulu wazi into umuntu azoyenza. Uthi uNkulunkulu ngimfumene umuntu wenhliziyo yami ozokwenza konke ngikuthandayo. Uma ufunda ihubo elibhalwe uDavide, ihubo 51, ebuya ukodla isono, uthi kuvesi 17, uNkulunkulu imnikelo ongayideleli, inhliziyo eyaphukile nomphefumulo odabukile. Ngamanye amagama, kunezinto uNkulunkulu azivumelayo zenzeke kithi ukuze sifunde ngazo singaphinde sone, kufunde nabanye bangaphinde bona. Ukuba uDavide akazange ayenze lento, bangakanani abantu angabe baphenduka ngokukhala nangenyembezi. Kodwa namhlanje siyazi ukuthi uma wonile ukhala ngenyembezi zakho uNkulunkulu uyahluleka ukuzibamba. Uze wabhala isizwini lakho wathi kwisambulo yena osesule inyembezi. uNkulunkulu ayithi into ayizonda njengomuntu okhalayo ekhalela isono sakhe. Ukuba uDavide akazange one ngaba sikwazi lokho. Khona manje ngiqeda ukukhuluma indaba ebuhlungu yami engingekho proud ngayo ukuthi ngidla izono nge-fork and knife, kanti uNkulunkulu ungivumela uyangifihla. So uNkulunkulu ngeke simqonde, ngeke sim-understand. Phelo kwethu ukumthanda. Okwesibili ukuvuma ngoba sibizwe ngeteko. Nazi izinto eziwu-2. Uthi kwabamthandayo nababizwe ngeteko ziwu-2, konke kusebenzelana kube ngokuhle. So abantu babili ukubizwa okwakhe. So sibiziwe sonke. I-problem ukuthi asimthandi sonke. Kanti uma besimthanda konke bokuyosebenzelana kube ngokuhle. Problem nje asinalo uthando lwakhe. Uma simthandakhe ujulile lokho, uthi uJesu othanda ukuze emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe angilandele. Uma umthanda uNkulunkulu, you have to deny yourself. Ngiyalithanda lesingisi lithi deny yourself. To deny oneself ukuziphika, uziphike. Afu mina kufa ukuphakama, kufa ukuzazi ukuthi ngingumfundisi. Ngoba uyafana nabo bonke abantu. And the worst thing kade ngikhuluma embuko, si waste nabefundisi kunabazalwane phambi kaNkulunkulu.
Singabancane phambi kaNkulunkulu ngoba abazalwane baningi. Ngalinganisa ngeclub yebhola. Uma iclub yebhola ingenzi kahle, umphathi weclub uxosha ucoach noma uxosha abadlali. So kusho ukuthi thina silutho phambi kaNkulunkulu uma singayenzi intando yakhe. Ngoba uzomreplace abesebeka umuntu ongowenhliziyo yakhe ozokwenza njengokuthanda kwakhe. So thina sesiyazi ukuthi singabe inhliziyo yakhe, umbuzo ukuthi siyenza njengokwentando yakhe na. Siyalenza icebo lakhe na. Ngoba kwethu ukwenza icebo lakhe. Icebo lakhe in the nutshell liwumthetho oqala omkhulu. Wothanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke. Umthande ngengqondo yakho yonke. Umthande ngomphefumulo wakho wonke. Lapho kuMark bese lithi nangamandla akho onke. Zu4 lezi. So thina simthanda uNkulunkulu ngalezi zinto ezu4. Uyamthanda mhlambe ngenhliziyo wagodla amandla. Umthande mhlambe ngengqondo umphefumulo uphike. Yikho ethu Paul mayibhala banesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa amandla bayawaphika. It's those people abamthanda ngengqondo. uNkulunkulu uyathandeka ngengqondo futhi kalula. Because uyazi ukuthi awusekho ntambama ngihambe ngiyothandaza sengiyalala. Hawu ekuseni ngiyavuka ngiyathanda ngengqondo lo. But uma udlule engqondweni uzinikele uthandaza noma yini noma ngasiphi isikhathi awuyishayela umthetho. Kodwa masimthanda ngengqondo sihambe emthethweni. Kanti uNkosi uJesu ezoqeda umthetho. Ngakho ke kufanele sazi ukuthi uDavide onile. uNkulunkulu amvumela umuntu one. Ngoma ufunda incwadi kaJohane oqala chapter 2 verse 1. Uthi ngilobela abantwanyana ukuba ningoni kodwa uma sona sinomeli. Akufanele sona but mawusuze wona unomeli. Noma magama uNkulunkulu uyasibekezelela uyazi ukuthi khona lesophazamiseka khona. Athi kulamabandla u7 kwisambulo ngiyayazi imisebenzi yami. Elingifelenze sokuhlunga athi ngiyayazi imizamo yami. Ukuthi siyazama yini noma sihlule ukuzama. Khona phela ukuhlula ukuzama. Kodwa uNkulunkulu unakaza nakukuzama kwakhe kudabukela ukuthi uyazama lo muntu. Siyazama emthini kwenza umsebenzi wakhe na. Siyazama emthini kwenza intando yakhe na. Kulabo abazamayo uyobenzela umusa. Khona iziJakobe lithi isihawu sizigabise kwahlulelwe. Uma ungahawukeli ngeke uhawukelwe. Kodwa uma umuntu onesihawu nje ubona umuntu engagqokile kahle ukuthatha kwakho umnikeze. Uyohawukelwa ngale unezono akungcwelise same time uNkulunkulu afake ezulwini. Ngoba wena unesihawu lithi izwi isihawu sizigabise kwahlulelwe. Sihlule ukuba nesihawu. Nafika umakhelwana lapha usiyamazi ocela usawoti. Tshela ingane ngitsheleni ukuthi angekho. Isihawu siphi asikho. Makhelwane yagula mhlawumbe unkosikazi wakho ufuna ukuteta nemoto sicela usithathele nangu ekliniki mhlawumbe awusho lutho ngomlomo hlonipha ukukholwa kwakho ngenhliziyo usuthethe wathethe lento yenza isenda sibusiso uyafika ezulwini inkosi ngathatha ubani behluphekile ngemoto abesethi wathini ngenhliziyo usuthini. Ake siyenzeni intando kaNkulunkulu simthande ngoba yena usibizile ngecebo lakhe. Mayisibize ngecebo bafowethu asenze ukubizwa kwethu kuqiniseke. Usho njalo lapha kuPetro. Athi khuthalelani ukwenza ukubiza kwenu kuqiniseke khona nongena kalule ezulwini. Ukuthini ukwenza ukubizwa kuqiniseke? Is to confirm your calling. Uthi asikhuthalele to confirm your calling. uNkulunkulu akafuna amavila. Ufuna abantu abasebenzayo. Ufuna abantu abayimiselayo against all odds. Noma ngabe liyana noma likhithikile babasuka le phakathi nezwe sikwazi ukukhithika thina.
noma ngabe kwenzakalani mayisethe uNkulunkulu hambela noma ngabe elinye ilanga akasho ngokuthi hamba uvivinye ufuna ubona uzohamba sikhonza uNkulunkulu ovivinye wabavivinye uAbraham othi thatha le ngane yakho eyodwa uhambe uyoyinikela endaweni uzokunikeza yona lithi iBhayibheli bayamvivinye so uzokuvivinye uNkulunkulu athi alibona liyana izulu uhambe kuya muzi yokhuleka ubona ukuthi imoto ngeke ingene lapha izophathwa thatha i-umbrella yakho ugqoke i-rainsuit yakho uphume khona ufike ukhuleke uthole kanti umuntu ogulayo asinda abuka abesekuncoma athi ngiyabonga mntanami kanti bekuvivinya nje. So kufanele sibe ready to pass any test esinikezwe uNkulunkulu. Sizophasa masinjani masimthanda. Lithi lelizwi siyazi ukuthi kwabamthandayo ayikunoma ubani kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana ngokuhle bese lithi kulaba ababizwe ngecebo ngoba bafethu kusibiziwe sibaningi kodwa sibiziwe sonke ngecebo laNkulunkulu. Iziphi-ke lezi mpawu sengishilo abamthandayo uNkulunkulu ababizwe ngecebo? Yizo lezi zinto engithi siyazithola kuDavide. Ake sichaze abamthandayo abanjani lithini izwi ngokuthanda uNkulunkulu. Sengike ngadlula kuleli lesazi imithetho Mark chapter 12:29-30. Sazi imithetho sabuza uJesu ukuthi umuphi umyalo omkhulu kunayo yonke na. uJesu waphendula wathi oqala ngokuthi yizwa inkosi uNkulunkulu wethu inkosi yinye. Singayithathi kancane leli izwi. Baningi abantu abangakholelwa ukuthi inkosi uNkulunkulu inkosi yinye. Khona abantu esiyana betoilet babizwa ngoNkulunkulu namhlanje. Ngoba kholelwa ukuthi inkosi yinye uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Athi-ke woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo wonke amandla akho. Abamthandayo abamthanda ngalendlela. Athi okwesibili yilo womthanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Athi ukho umyalo omkhulu kunale. Athi kule umbili kubambelela abaprofeti nemithetho wonke. Uthanda uNkulunkulu, uthanda abantu, uthanda umakhelwane. Iphutha esilenzayo thina abazalwane sithemba abantu. Singamthembi umuntu noma ngabe unkosikazi wakho noma ngabe indoda yakho musuku uyithemba ithande. Ngoba uJeremiah chapter 17:5 uthi uqale kusiya umuntu othanda umuntu nowenza inyama ibe ingalo yakhe. Uqale kusiya lo muntu. Ukwenzani ukwenza inyama ibe ingalo? Asibone umsebenzi wengalo. Nansi ingalo isuka la iphela. Uma singakhipha le ngalo sithatha isandla sesibeke. Ungakwazi ukudla uzokwenza ukuthi ngehlombe ubuye kanjani eplatini. So umsebenzi wengalo ukuthi isandla sibe effective. Lithi kuJeremiah uqale kusiya umuntu othanda umuntu nowenza inyama ibe ingalo. Khona abantu abayizingalo abathandwa ngoba beyibhodwe liqonsayo. Ngithanda umuntu ngithandela imali yakhe. Ngithanda umuntu ngoba khona izinto akwenzela zona. Lithi iBhayibheli uqale kusiya. Abese buye umuntu eze kuwe njengomfundisi. Mina into zami azikhanya. Into zami ayihambe kahle. Inkinga yakho ukuthi uthemba umuntu. So ulanda isiqalekiso sizihlalele lapha. Abantu bafowethu asibathembi. Siyabathanda. Mthanda ungamthembi. Jeremiah 17:7 ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Asizithathele nasi sibusisi bafowethu. Sithemba uNkulunkulu sithanda umuntu. Thanda umakhelwane wakho lokuzithanda wena kodwa themba uNkulunkulu. And ayikho into ebuhlungu njengokulinyazwa ethembeni.
ayikho into ebuhlungu njengaleyo. Ungathola umuntu obulala unkosikazi wakhe, umbulalela ukuthini? Awuyazi bengithemba kanti uyangitholela. Umthembelane ngiqalekisiwe nje. Abantu badivorce into eyodwa ukuthi usibani bami ungenza isilima. Bengimethemba ungenza isilima, bengimthembile. Lithi iBhayibheli asithembe uNkulunkulu siye kukuthemba abantu asibathande kodwa ungumthembi. Ngoba umthemba uzokuphoqa, and mawusumphoqile uzolimala kakhulu ngoba uyazi isibani wena pho ngikuthembe kangaka ukuthi naye kumayingena umzana ngathi engathi angaze akuphendule athi ubungithembelani ngoba wena kufanele ungithande. Engathi angaze akuphendule impela. Hawu sibani ngikuthembe kangaka impela ubungithembelani ngathi uyikholwa wena. Uqalekiswe ukuthi uyangithemba. Izwi lenkosi ave limnandi lithathe as is lizokusebenzela. Siyahlupha thina silithathe silumusha. Kufana naleli bayathanda ukulimusha. Ukuthi umuntu ekushaya ngapha mnike esinye isikhathi. Lithathe lwalinjalo. Ake ngilinganise. Mangithatha umyeni ubaba la mayeza la afika ngihlabe ngempama. Bese ngithi phinda ngapha. Ngazi ukuthi ngeke ngishaya. Ngoba inhliziyo izothi uthembele. Uhlehla kancane. Kana ngithembele lutho ngenzizwi. Finish. So thina siyakhumusha. Lisho ukuthini manje umuntu wayikhaya ngapha? Cha, lisho kona lo. Mayikhaya nginike esinye. Ngeke akuphinde. Futhi ngeke akuphinde nayilanga kushaya adlalele kuwo. Ngabe tshela abantu athi nesibhamu ngenazo. Ngesibindi obenaso wenzizwe. So asiyenzeni izwi singaliphenduli. Ngakho-ke masibheka abaseRoma 13 verse 8 ngithe sikhuluma ngokuthanda nje manje kwamanje sisazongena iphuzu lesibili bese sivala inkolo. Uthi umpostoli Paul Roma 13 verse 8 ningabi nakalalani nabani uphele lokuthandana. If ever there is anything tuyonile ingoba umthandile umuntu. Makuthiwa unesono wena kumuntu ingoba umthandile. Kanjani nama sidramatize sithi sisemakhaya naku kuyaqhamuka inkomo ongazazi zidla umbila kamakhelwane bese uyazishaya uyazikhinga aqhamuka umakhelwane awuthola wena ensimini yakhe nenkomo. Hawu ndoda uwena ufake inkomo asafuna ukuza cha ngifihle inkomo ngizambuza athi ngifihle wena nenkomo. Ngakho-ke uma kuthiwa unecala lokuthi ubumthanda umakhelwane yena kangangi-understand. Ngoba iyenzeka leyo nto umuntu akubhece ngokubenda inyama ungayidlanga. So asifunde nje ukuthi asithandaneni ukuthi ukuthanda kwakho kuzoba namuphi umphumela nika lo muntu uthando. Khulumi ngothando lomjolo ngothando lukaKristu. Lithi-ke ningabi nacalalani nakubani kuphele lokuthandana ngokuba uthanda omunye ugcwalisile umthetho ngokuba lokhu ukuthi ungaphili ungabulali ungebi ungafisi noma ukhona omunye umyalelo kuyahlanganiswa kulelizwe lithi wothanda umakhelwane wakho njalokhu uzithanda wena. Ngeke uphinge nomakhelwane momthanda. Ngokunjani uyamthanda. Kodwa sicashangane ngokuthi uthi umuntu uyamthanda kanti uniyadonsana nisholisana esihobhweni niyaphinga nobani. Ngeke udlengule ingane kamakhelwane ube uthi uyamthanda. So likho lelizwi konke kuyahlanganiswa kungaba ukungaphingi ungabulali ungebi ungafisi ngoba uzufisa umfazi womunye umuntu nje ngoba awumthanda awazi ufisa unkosikazi womunye umuntu umthanda. Ingakho phela esesemagunyeni uJosefa indaba kaJosefa ngiyithanda. Esesemagunyeni uJosefa wenzani? Nangu lo nkosikazi ufuna ukulala nawe. Uthi uJosefa inkosi yami nginike konke okwayo ngaphandle kwakho. Akusikhona ukuthanda inkosi yakhe lokhu kaJosefa. So uma umthanda umuntu awumenzeli into embi.
into efika ingimangalise ngoJosefa wayesemagunyeni ukuthi athandane nalo mama aqede ukuthandana naye bayibulala indoda adlinzele. Kodwa yini yamvimbayo na? Inkonzo yethu yangesonto kwavinjwa icebo. Ngoba lathi icebo kuyena engazi le ndleko ozoyithola ngokubulala le ndoda incane kabi. Mina ngikubekela ukuthi uphathe the whole Egypt. Icebo liyavikela laba ababizwe ngecebo nabamthandayo. Yaxolisa semthini yangesonto ngakafiki lapho. Ngolesithathu sengathi ukuthi sihlangana nge-weekend ngiyabona bese ngiyangesonto yangolesithathu yokugcina sengikhalisa nalabo abangezubabikho ngiyokugcina wakhona abangezubabikho bahlale phansi bangahamba ngoba ngesonto sobe sithi yini icebo lenzani ngolesini ayibakithi ngixoleleni kanti correct ngoba niyangidida yebo ngizwa ukuthi ngithini sobe sithi lenzani icebo na ngoba icebo liyavikela lamvikela uJosefa zonke izinto sizinhle zidekile bese niba nombuzo ukuthi mina nawe sasiyoba strong sime yini na sasiyokuma yini inkosikazi lesiceli isikhombisa ukuthi iyakuthanda ngoba silandela amabhoda atsontsana lithi-ke kungabi nacala lani nakubani kuphele lokuthandana ngokuba othanda omunye udinile umthetho wenze njani yathi mayibuya indoda engobabantu besifazane yakhipha leli jazi lakhe belithathile yambona-ke lo mhebheri wakho kade ethi uyangibamba kasajuyela nendoda-ke nangokungabuzi yamthatha mphonsaphi etilongweni kanti indoda yenzani yenza icebo asiliyekeli icebo langolesini asiliyekeli limnandi langolesini hlala ulilinde mahala uthando alwenzi okubi kumakhelwane ngakho-ke uthando lungukugcwaliseka komthetho asithandaneni ukuthi uJesu unganithandani izwe liyokwazi ukuthi ngabafundi bakho kodwa masihlule ukuthandana izwe ngeke libone ukuthi uJesu ukuthi singabafundi bakaJesu khona manje kwenzeka lesi sidididi sizodiscredit uJesu kodwa abantu benza lento bathi bayenzela uJesu lento ukuthi uJesu uzohlutha ibandla 23 and 24 izodidisa amakholo ngoba khona bazothi futhi lento kaJesu ayikho ngoba kade belandela laba abantu abathe uzobuya zohlutha ibandla kanti laba abantu baphenduliswi so asibambaneni siqineni nalabo abaphelelwa amandla ukuthi uJesu uyabuya angabuya namanje angabuya nakusasa angabuya ngo-2031 angabuya noma yini uyabuya kodwa yena nase beyishiftile they've shifted the goalpost but to 7 October manje abakhatha phela baqhutshwa usathane uma usathane ekwazi ukuzishintsha bengelosiyokhanya izisebenzi zakhe zihlulwa yini ukuzenza abafundisi nabapostoli beqiniso so siyosiza ukufundiswe ukufundisise ngoba zonke impendulo isezwini likaNkulunkulu ngakho-ke uthando alwenzi okubi kumakhelwane ngiyamthanda u1 John chapter 4 athi sithina siyathanda ngokuba yena wasithanda kuqala umuntu esho ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu lephezulu umzalwane wakhe ungumqambi manga ngokuba ongathanda umzalwane ambonileyo angemthanda uNkulunkulu angambonayo sinayo-ke lento thina befundisi uNkulunkulu akasizi lokuxhopheka iyaxhopha imali iyaxhopha kwaxhopha le yaqala eyisiliva mayipholishwe kahle sesixhoshwa ngamaphepha kakhulu-ke manje uzonda umzalwane kufanele umthande ngenxa yomzalwane ongalungile okunika imali mhlasa liyeke ivangeli lemali songena sigijima ezulwini siyaxhopheka bazalwane sixhoshwa imali bese sithanda abantu abarong
bakushayela umthetho ebandleni usuzenza izinto ezishiwo yilo muntu ngoba wenjani uyabodla kanye nenyanga fekudunisa imoto kuvula ibhodi phumela umkuhlobo lokudla abese kufonela late athi ukuthi lokuthi njalo sokwenza mina ebandleni akekuthanda ngizokuyeka kusho umthoko yini ukudla lo Esau walahlekelwa yifa lokuzibulo ngenxa yokudla silala sikhona ngenxa yokuthi uEva wavuma inyoka imthetha kaTaste wezwa kumnandi wanika abanye uAdamu namhlanje silala sikhona kodwa siyambonga uNkulunkulu owalilungisa iplani lakhe ngoJesu. So ukudla namhlanje abefundisi abafuna ukuzila ukudla. Abanye bathatha ibandla bazilisa ukudla kodwa bona bazila ukudla. Athi uJesu babopha imithwalo enzima abahlulo ukuyifukula nangomunwe. Ngakhumbula indaba engihlale ngiyixoxa yomunye umfundisi wala endaweni engezimuva. Wafika kufaka ibandla lasizila ukudla. Kwanento emusedolobheni wathatha umfana wasenkonzweni asanga umfana sothenga ukuthi edolobheni bahamba. Mase bekuthengile ayakisingene live isibonto sotholana. Kuba nomfundisi enganisifastile thina na. Hey awungeke wena umbedo loyo. Hawu. Nathi nokuthi siyayazi ngoba umfana wamangala kodwa wayesenjani wakudla ukudla. Ngoba ngeke ongakudla ukudla kunomfundisi. Umfundisi sifastile na umbedo loyo kodwa ibandla lifastile. So ke ukudla kwenza silahlekelwe isibusiso sasezulwini. Thina ke siyathanda ngoba yena wasithanda kuqala. Umuntu esho ukuthi ngamthanda uNkulunkulu lephezulu umzalwane wakhe ungumqambi manga ngokuba ongathanda umzalwane wakhe ambonileyo angimthanda uNkulunkulu angambonanga. Verse 21 yebo lo myalo sinawo uvela kuNkulunkulu ukuthi othanda uNkulunkulu makathande nomzalwane wakhe. Ivese silifundile lingumgogodla uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ivese silifundile lingumgogodla wesemina yethu itheli nezimpawu ezimbili okumele zibe khona kumuntu. Yiba umuntu omthandayo uNkulunkulu kube umuntu obizwe ngecebo. Mangake ngifaka umbuzo bafethu lo msebenzi esiwenzayo sibizwe ngecebo yini? Icebo likaNkulunkulu yini uwenza lo msebenzi owenzayo? Khona into ebuhlungu angazi uma abantu bali-understand leliso. Mhlawumbe sobesilizwe kusasa sesilizwa kahle elithi umsebenzi womuntu nomuntu uzovivinywa ngomlilo. Mawusuvivinyiwe umsebenzi wakho ungashi uzothola umvuzo. Kodwa umsebenzi wakho umusha uzobonakala wena ukuthi uphuma emlilweni kodwa bengangeni wena. Uzobonakala ukuthi uphuma emlilweni. Akusona isikhogo lesi. Ila kuzobe kutesta umsebenzi. Bonke abantu abenza umsebenzi abangawubizelwanga uyosha. Ngoba umsebenzi onjani ufana nothando nenhlamba. Onjani umsebenzi engawubizelwanga? Yilokhu thema ngibona insizwa engangami sithatha ukuthi insizwa ifakaza kahle umfundisi eyipromote. Hayi nami ngathi ake ngifakaze mhlambe nami ngizopromote. Ngathi abantu ngikhuthwa yini? Ngenza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa kuwona owecebo. Ngenzani ngakha ngenhlanga phezulu kwalesi sisekelo. Mhlambe nami ngize ngipromote. Yibo umfundisi sengize ngakhoda kahle hle ngempela ngaze ngibizwe njengomfundisi. Wenzani noyize njalo? Wakha ngenhlanga zizosha. Ungaba umfundisi ube nebandla elikhulu bawungazange ubizwe lokho kufundisa buyize.
ngoba lithi lelizwi konke kusebenzelana ngokuhle kwabamthandayo nababiziwe. Uthi umbuzo ubiziwe yini kulo msebenzi owenzayo? So ngamagama okukhulunywa namakholwa la azobenyela umsebenzi. Abangakholwa bazojajwa baphonse esikhongweni. Lokhu kokuvinywa komsebenzi kwabazalwane ngaziphoqa ngaze ngakwazi ukucula ngoba ngifuna ukungena kubadumisi. Kahle ngangena umdumisi mhlambe nge-intercessor. Sensezathi umdumisi ebandleni ubhizi nje wakha ngenhlamba umsebenzi wakho uzosha. Okubuhlungu okudlula yonke into kuthi uzobonakala ukuthi ushile. Sothi sijabule ezulwini sithwele imqhele kube kukhona abasokolayo abanezishada zokusha. Ngoba wenza umsebenzi ongawubizelwanga. Bekosiza bafowethu sithandaze simbuze uNkulunkulu, Nkosi lento engenzayo ngibiziwe na? Ingakho kuhamba sithola abafundisi bemithise ebandleni ngoba bebengazange babizwe. Liyaphoxeka igama likaNkulunkulu manje. Sithola abafundisi bebiza iminikelo engekho ezwini. Kunemnikelo engekho ezwini neminikelo esezwini. Asiyibizi iminikelo engekho ezwini ngoba senze intando kaNkulunkulu siyazisuthisa thina. Andisazophendula masifika kuyena ukuthi wenzani ngemali oyinikezwe abazalwane. Angazi ukuthi sikuthini. Engaqondile ukuya kuleli verse ngicabanga ukuthi kwezinye zezinto zokusasa kodwa sengiyileke ngingongele ngisho sekhona sengiyini. Ngakho-ke sinawo lo myalo uvela kuNkulunkulu ukuthi asithandaneni. Simthande uNkulunkulu. Sihlolisise ukuthi sibizwe ngecebo na. Ukubizwa ngecebo kakheni ashoyi wonke umuntu la ubizwe ngecebo. Kodwa lokho okwenzayo yilokho okubizelwe na noma kusikhona. Ngoba ngeke sonke sinegama abantu. Khona kufanele bayiphile nje inkamba. Asindiswe nje umuntu ekubuka aphenduke ngoba sinjani sibiziwe. Asibheke laba ababizwe ngecebo. Isa-address i-issue ukuthi wabamthandayo. Abanjani ababizwe ngecebo? Abanjani ababizwe ngecebo? Yilabo akabazi engakababumbi. Ufuna silibambelele. Bonke athi ngakwazi ngingakabumbi ababizwe ngecebo. Ngizobuye ngibuye lesi statement. Usho njalo uJehova Sebawothi kuJeremiah 1:5. Uthi kuverse 4, kwafika izwi kimi likaJehova lathi. Lesi statement esithi kwafika izwi leyinhlumelende lengavuka. Izwi liyaphila, izwi liyahamba, izwi lafika. Ngoba izwi ulizwi. Ngamafushane thina sesiqonda wafika uJesu kuJeremiah wathi ngingakakubumbi ngakwazi. Ngithe mina abanjani ababizwe ngecebo yilabo akabazi engakababumbi. Uthi-ke kwafika izwi kimi kaJehova lathi ngingakakubumbi esiswini ngakwazi, ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa ngakubeka umprofethi ezizweni. Lezi zinto bafowethu siphume nazo eziswini zobazali bethu basinika uNkulunkulu ngoba wasazi engakasibumbi. Uma ulalelisisa kahle leli vesi kwambuleka olunye uhlangothi lwalo. Uthi uhlangothi oluthi ungakabunjwa angizange ngikwazi. Hayi bangazi ngizwe. Kukhona akabazi engakababumbi. Kukhona angababumbanga kodwa akangabazi bengakabunjwa bengabunjwanga uyena. Ngithanda ukushuba-ke ngena abafundisi bami. Ngithemba ngizomlandela ningizwe. Mhlawumbe solahlangana la endleleni.
ngenxa yokungaziwa uthe mawuphuma esizalweni awangagxoxa. Ngizama ukusho opposite kaverse 5. Ngoba uthi uverse 5 ngingakabumbi ngakwazi. Ithi opposite ungakabunjwa angizange ngikwazi. Bese lithi ungakaphumi esizalweni ngakugcoba ngakubeka umprofeti. Bese ngithi mina ungakaphumi esizalweni awudotshwanga. Ngoba bagijimile abefundisi bagijimile onsibande bazokugcoba mina ngizange ngigcoba. Bangaka abadotshile bengadotshwanga ezulwini. Ngokugcoba ufuna siphume nale ezulwini bafowethu. Ake si address le issue. Ngoba ngifuna ukuyishile ngenhlanhla uNkulunkulu wangisiza uma ngishumayela ngecaphuna ezweni yonke into. Angifuni ukushiya into bese kuthiwa utheke. Ngithe kune statement esithi ungakabunjwa angizange ngikwazi. Mawubheka uMathewu chapter 7 verse 22 to 23 uthi abaningi bayokuthi kimi ngalolo suku Nkosi asiprofethanga yini ngegama lakho. Sakhipha amadimoni ngegama lakho. Senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na. Uthi verse 23 khona ngiyakufakaza ukuthi angizange ngina. Hayi ukuthi anginazi manje. I never knew you. Angizange nginazi. Yilaba ke ngithi uthi uJehova sebawothi Jeremiah ngingakakubumbi ngakwazi. Bese kubakhona laba bengakabunjwa ngoba babunjwanga yimina angizange ngibazi. Angizange ngibazi. Statement esinzima ngabe lese sokhulunywa ngoba abantu bothi inkosi sakhipha amadimoni. Senza lokhu nalokhu athi angizange ngikwazi. Kukhona abantu abangaziwe ezulwini abangazange baziwe kodwa uyababona bakhona ngoba ubona yonke into emhlabeni. Ake ngixoxe le ndaba. Ufuna ukuyibheka le nto yami. Khona abantu angababumbanga kodwa bala emhlabeni. Ngelinye ilanga bazoyazi abanye ngiqala ukuyixoxa. Unkosikazi esemsebenzini esasebenza ngaretire kufika umngane wakho omunye uzomxoxela indaba yomngane wakhe abasebenza naye. So basebenza ndawonye labantu. Mayifika-ke lo xoxayo uyayixoxa indaba ixoxa-ke endlini. Nami wafika ngixoxela ekhaya namanga. Usibanibani omngane wethu uyawathanda amasi. Uhlale ethenga amasi awadle ekhaya. But one day ethenga amasi ufika u2 litha wamasi u-empty. Axabane nale ngane egade ingane yala ekhaya encane. Ngane ngithi mangaphazela mina 18 months. Athi phela nawe odla amasi usishiyele nathi amasi siyawathanda la ekhaya. Ithi ntombazana angikaze ngiwadla amasi nawe. Hayi bo. Uwedwa nje lana nengane encane uphika kanjani la awangadlanga amasi. Ngiqinisile mama amasi angiwadlanga. Athuka. Udlule insukwana wathenge lo mama amasi ubuya wabeka efrijini. Udlule insukwana amasi awekha wadliwa ngamuntu. Hawuphikelana ngamasi awasekho sekunesigubhu sodwa. Ingane kuyiphathe kabi lento. Iyaphika amasi uthi ayiwadlanga. Umama wathengile amasi wabeka. Awathenga okwesithathu. Ithi le ngane ngiwagada. Lawa-ke hayi ivele ukusebenza. Nanti ifridge iyohlala ngaphandle kuveranda ithi akusebenza mhlangalela amasi. Nanti inkamelo lakulele khona ingane nanga amasi efrijini. Ithe isahlezi yavuka ingane. Yahlala ngezinqa umbhedeni yashintsha yaba isilwane. Yawoka yavula ifriji washayela ekhanda wonke amasi yasivala isigubhu yasibeka yahamba ingane yena yahlala embhedeni yaba ingane esiyalala. Kanti le ngane edla amasi
ngale kokuthi ingane edla amasi kanti yini le ngane. Athi afika umama uyalwa ethi mama u-orphanage ngizokubonisa odla amasi. Thenga amasi ngela ngo-ofa ngayo. Awathenga unina wabeka athi ozohlala la. Bahlala kade behlezi khona kuvelayo. Kade asihlale nje la sithuba. Yebo ngingalela ngithi yebo. Ngiyabona ifridge yebo asihlale lesithuba. Yavuka ingane. Yahlala embhedeni yawayishilwana. Yawokha ingane. Babuka yavula ifridge yashayela ekhanda amanzi. Yavala. Yabuyela embhedeni yahlala yaba ingane yalala. Wavela kuqhuleka kunini. Ntombazana vela phakisha qeda donsa ucingo babona ekhaya. Baba sengihambile. Umama ulequlekile la usofika umfitha wena. Kade ukwazi phela ukuhamba umenzele umngane uzokubopha phela. Hlaleke intombazana afike. Mase efikile yini kwenzekile? Angazi ukuvusa umama ngatheka ngamanzi avuke. Mayivuka umama esathukile ibuza into. Yini kwenzekile? Axoxa la. Mayixoxa umama vele wakhala ngento eyodwa lo baba. Ngizosisho ngisibonga ngisakhonga ukuthi isini. Hawu kanti umkhize ngithi ngicela ingane kuye ungimisela isilwane. Babe ngabathola abantwana wahamba inyanga umkhize. Wafika wanika umuthi. Wabuya lo muthi ozohlala eswini wayingane. Abanjani labo abangadalwanga uNkulunkulu. Abangazanga bazi. Abangababumbanga. Babonakala sebehamba ngelemhlaba. Babonakala sebehamba. Lithi kumbuzo wami. Owenzayo wena umsebenzi owecebo laNkulunkulu na? Noma uyazenzela. Kuyoba kusho ukuthi wenza intando kaNkulunkulu. Athi uJesu ngosuku lokugcina ngizange ukwazi. Lokho kusinika ukuthini na? Kusinika ukuthi asiqhubekeke manje ngalo Roma 8. Uzosinika imfihlakalo. uNkulunkulu Baba wenzani kulaba ayebazi bengakabunjwa na? Ayisilalele kahle indaba. Siqala ku verse 29 manje noma sawuqala no28 ngamabongo. Siyazi ukuthi wabamthanda uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ukuhle kulabo ababizwe ngecebo lakhe. Verse 29. Ngokuba labo ayebazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane. So ayebazi uNkulunkulu wabamisa ngaphambili in the front. Wabanika isimo sendodana yakhe ukuze bafane nayo indodana ibe izibulo phakathi kwabo. Ngoba ayikwazi nje ukuba izibulo lembuzi. Kufanele imbuzi ibe izibulo embuzini. Umuntu abe izibulo ebantwini. Akakwazi uJesu kuba izibulo labantu abangakho. Kodwa bakhethwa wathi Jeremiah ngingakabumbi ngakwazi. Ngakaphuma ezalweni ngakugcoba ngakwenza umprofeti. So sidotshela ukufana noJesu. Kodwa sithema sizalwa sona. Kodwa sinikiwe irabhe enkulu igazi likaJesu elihlanzayo. Igazi likaJesu elisidwelisayo. Yibo labo athi uJesu bothi Nkosi Nkosi sakhipha amadimoni athi angizange nginazi. Ngoba azange bazi. Lokho kusinika ukuthini na? Siphume ezulwini bafowethu. Kade sihlezi naye ezulwini. Yikho ethi ngingakanibumbi nganazi. Akakwazi ukwazi umoya emoyeni. Kodwa uNkulunkulu ublockile kuthina wakudedela nendodana yakhe yodwa ukuthi mayizalwa ithi ngithunywe ubaba. Sithunyiwe sonke la asazi kodwa kublockile. Kodwa mawulalela leli izwi ukuthi ngingakabumbi ngakwazi. Wayisazise kuphi? Sihlezi naye ezulwini. USathane unomona uqoshiwe ezulwini thina siqoshiwe sithunyiwe emhlabeni. Uzokwenza imisebenzi ehlukene. Ngakho ke musukwenza umsebenzi womunye umuntu.
musukuba ikopi yakho noma ikopi kaSibanibani ngoba uma uyikopi ke kungena ezulwini ezulwini ngena ama originals ngena izingane zasezulwini lithi ke ngokuba labo ayibazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe kuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwana abaningi bestate labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi meaning sonke sibiziwe sifana noJesu kodwa sase siyangcono wathi uJohn 1 John chapter 3 verse 3 wathi bonke abafuna ukufana naye bazihlambuluka vele siyafana naye kodwa singcolile masisihlambululeni ukuze sifane naye ngoba sakunikwa ngale ukufana naye inkinga yethu ukuthi asikhumbule laba abamisile ngaphambili ubabizile futhi laba ababizile kubalungisisile futhi ngiyaxolisa lokho ngibuyele embonweni wami ngathi ngathathwa ngathiwa ngiyafihla ezolweni kanjalo uyalithatha lelitshe yena uyalipolisha uyalilungisisa futhi uthi laba ababizileyo ubalungisisile futhi labo abalungisisileyo wayesebanika inkazimulo bafethu sinenkazimulo esinikezile engayolinganiswa inhlupho zanamhlanje ngeke alinganiswe nenkazimulo kakuthina sinikwe inkazimulo sinikwanga la yikho-ke ethini lapha kuJeremiya ungakaphumi ezizalweni ngakudoba ngakubeka ngakwenza umprofethi ezizweni so siphume siyilento esiyiyo namhlanje kodwa sangabona senza lesasono nalesasono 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 sesilungisisileke esephinde isibili ngoba silungisisa singakehle emhlabeni ingakho uma sehlulela ngosuku lokugcina eyothi ngilalelisisa Matthew 25 verse 34 khona inkosi izokuthi wabangekwesokunene sayo zanini ninenibusiswe ngubaba nidle ifa lombuso eliulungiselweyo selokhu kwasekela umhlaba ifa salilungiselwa akazalwa salilungiselwa sihlezi naye ngoba uyasazi ikuphi okuyisifuna ukwazi kakhulu besihlezi naye inkosi yethu uJesu ezulwini sihlezi naye uNkulunkulu phela ukuthi kublokhiwe asazi asikhumbuli kodwa namhlanje uNkulunkulu uzokukhumbuza ngezwi lakhe likholwe ulethembe ngoba kukhona yothi angizange nginazi kodwa abaziyo ubalungisisile wabamisa abafana nendodana yakhe isikhufu sikhulu babolungileyo babongcwele uNkulunkulu nomusa nazi izisebenzi zakho ezikusebenzelayo kumazinga ahlukeneyo ngiyacela uNkulunkulu wami ukuthi uzisize namhlanje zizwile ukuthi kade uhlezi nazo ezulwini wazithuma njengoba wathuma indodana yakho kodwa wazithuma ngamazinga athize amaningi ahlukeneyo ingakho ushilo kuleli lizwe lisisekelo wathi kubo bonke abakuthandayo nababizwe ngecebo konke kusebenzelana kube ngokuhle athi uDavid angaze ngimbone kaJehova uqothiwe akanqotshwa ngoba waphuma nokunqoba esizalweni somzalwane akanqotshwa ngoba wamazi umhlaba ungakabibikho wamlungisela ifa wathi hamba uyosebenza emhlabeni mawubuye uzodla nantifa siyakubonga uNkulunkulu wethu sisize singaphoqi sisize Nkosi siyenze intando yakho siyenze ngokwecebo lakho singenzi intando yethu evumelana nathi kodwa senze lokho Nkosi osibekele khona siyakubonga ngalezi inkonzo siyabonga uNkulunkulu wethu ngale nkonzo yanamhlanje kusisa kube yilona loyo kube yona nje sizibuza yona uma sesilala ukuthi ngempela kubiziwe yini uma ngibiziwe ngibizelwe lento engiyenzayo yini ngangena kanjani khona kulo msebenzi ngeke niusho umsebenzi wami akuzona ninhlanga lezi engakha ngazo phezu kwesisekelo esiyiso na siyabonga ke uNkulunkulu wethu silondoloze sigcine qalekisa wonke imimoya endaweni uzolala kuyona amadimoni awanasabela bonke abalale ngokuthula ngokudinwa wena sibonane kusasa ekuseni uma wena ungakasilandi usasidedelile ukuthi siphile
sinikele ukuphila kwethu kuwe. Sisho ngesivumo sinikeze sona. Sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sibonga uNkulunkulu kakhulu. Angulwashe sojongeni u-6 o'clock. Futhi isikhathi sengishayile phela ngoba ngisazodedela umsife la. Izinto zakhe kabhale kahle. Mina sengiqede ngo-6 wangempela. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngeke ngisacula. Ngithi ngithe sisusa izinto zokuhlathi. Ukuhlathi. Ukuthi uma ngisuka la bese ngiqala icula. Ukuhlathi. Ngoba kusho ukuthi ngimile la. Kodwa ngisekho sengilapha phansi. Mayifika uMC wenzani? Uzovuma nje naye vuma qede. Futhi ngimile kodwa seqedile mayiqalela. So before ngisukela quietly. Awusuki emom phambi kwabantu ngethuba ngoba usuku usamile. Yini ungavela ume ucula. Yabona ukuhlathi. Mawubiza umuntu ezela esiphambili awumculeli ngaphandle ukushwa yena. Ngoba nomhlezi phansi kusho ukuthi kusame wena. Uyofika naye ngoba manje sibathathe emaculweni aqale phansi la. Siyahamba njalo isikhathi. uJesu Kristu inkosi. Ezokwenza ama-announcements bese ngicela sivusisele ukudla uba umpostoli bese yasivalela igama likaJesu. Masingabi abafundisi ngegaba zabo siyajabula kakhulu ukuthi ngifikile. Ngiqale ngixolise wazalwane angabantu nabukeke. Kusho ukuthi kube misconception or miscommunication. Angibanga ngiyathanda kakhulu ukuthi ngangangibukele. Ngiyathanda kakhulu. Siyabonga ukuthi nifikile. Siyajabula kakhulu. Kuthiwa ngizokwenza imemezelo sengenze ubuhlathi-ke lokho. Ngiswile kuhlezi lapha phansi. Sizocela nje bazalwane ukusho ukuthi
la emhlabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Iy'ngane zomamezala ziyayisefa. Shuthi obaba isiteshi sizobakala, sukume nje uphake lokho okuzwana nawe. Omama sizoba ngale ngenzansi, sizobeka nesiteshi setiye bazalwane. Sikhululekile-ke ekhaya muzwa ukuthi akumelanga esiswini uphinde. Inkosi yomusa imbusise. Ngizocela-ke sikhuleke. Baba ongcwele egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga Nkosi esisidlile emphefumulweni. Siyacela ukuthi ubusise nalokho Nkosi osiphe khona ukuthi siqinise ngakho inyama. Siyacela Nkosi ukuthi ubusise konke ukuzodliwa ngabantwana bakho futhi kubaphe ukuphila ngabe bikho ozogula Nkosi ngoba esedlile. Siyacela-ke Nkosi ukuthi ubusise nalaba abazosibeke besilekelele ukuthi sithole okuyisithunjini. Ubusise Nkosi ngezandla ezikwenzile. Usibusise-ke Nkosi sisazolala emva kwakho konke sitshise emphefumulweni. Sicela ngokukholwa nangokubonga uJesu Kristu inkosi. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwane bakaMoya makube naloyo phakathi kwethu inkosi zibuye ilandebandalayo uJesu Kristu inkosi.